mina ngazitshela ukuthi angiyilapho mina enkonzweni mina, angiyilapho mina. Ngangiyiqhalaqhala ngaleya ndlela yokuthi abantu bengazibuza ukuthi kwenzeka kanjani lokhu, ukuthi uyaphuma emzimbeni ushiye umzimba, uzizwa kanjani ukuthi uhambe endaweni enjalo. Kufana nje umuntu uma esekholwe uNkulunkulu inhliziyo yakhe ibande, iba nothando futhi iba nokubekezela. Wayengeke ekwate uma iNiniva lithethelelwa, wayengeke ekwate uJona, kodwa wakwata ngenxa yokuthi angazi wayengakaphenduki, waphongothunywa kuphela angaphendukanga. So, yabona mina ngoba ngishumayela kanje ngifuna ukucacisa something. Ngoba ngishumayela kanje akusesiphiwo. Kungasebenza yebo njengesiphiwo, kodwa okwamanje ngiyatshelwa okufanele ngikwenze, ngiyafundiswa okufanele ngikukhulume bese kuthiwa kukhuluma. Izinto engizikhulumayo zi-bracket-iwe ukuthi wena khuluma ngalokhu nalokhu. UJesu Kristu inkosi bathandwa, ngiyabingelela ekhaya ezulwini, ngibingelele umoya ongcwele esinawo ngalesi sikhathi, ngibingelele kuzo zonke indawo la kufinyelela khona imeseji ye-First Great Commandment. Ngithi ukuthula makube kini. Inkosi yomusa uJesu Kristu ibe nani izikhathi zonke, futhi niyamukele kahle enhliziyweni zenu, niphinde nivume futhi nangomlomo ukuthi uyinkosi. Ngakho-ke ngiyabonga bathandwa, sengifikile namhlanje ukuthi ngizoletha imeseji ebuya kuNkulunkulu. Kanti la engikhona right now ngise-Swaziland. Ngi-relocate-ile ngingazi ukuthi ngi-relocate okwesikhathi esingakanani, kodwa okwamanje ngihlala e-Swaziland. Ngidlulile e-South Africa njengomuntu ebenimazi ukuthi unyaka lo nje kube unyaka wami wokuhamba. Ekuqaleni komnyaka bengise-South Africa, then ngahamba ngaya eZimbabwe for 2.5 months. Ngithe ngibuya ngahlala inyanga eyodwa e-South Africa, ngase ngidlula futhi ngize e-Swaziland. Kodwa konke kuwumsebenzi kaNkulunkulu. EngikuNxusayo nengikubongayo imithandazo, ngoba kulula la esihamba khona, kunzima, kunama-challenges abakhona, kodwa uma ninokhu lisikhulekela konke kuyohamba kahle. Imisebenzi kaNkulunkulu iyofezeka ngoba kwakunzima ngisho nasey'khathini zabo-Paul, kwakunzima ngisho nasezikhathini zabo-Petru. Ngesinye isikhathi babehambisa ivangeli sebeyiziboshwa, beboshwa la bebehamba khona, behambe engumuntu oyathonisa amacala, kodwa uma efika kuleyo ndawo efike eshumayela ivangeli. Okusho khona ukuthi ivangeli kaNkulunkulu angeke uze ulivimbe. Uma usulivimba angeke kwenzeke. Uma kukhona la kufanele lifika khona liyofika ngegama leNkosi uJesu. Ngakho-ke siyacela ukuthi la nikhona nikhuleke, nisikhulekele ngoba nabo babethi beboshiwe ngaleso sikhathi lalikhona ibandla lalikhuleka linhliziyonye. Uma ufunda incwadi kaZenzo 4, ngesikhathi abapostoli beboshiwe, ibandla lalikhona likhuleka linhliziyonye. So, into esiyinxusa kini leyo ngoba simzimba munye kuNkulunkulu ukuthi noma nathi sihambile kufana nokuthi nihambile nani. So, siyacela ukuthi la enikhona niseke ngemithandazo kakhulu ngegama leNkosi uJesu. Ngiyathemba futhi ngiyabonga ukuthi nizoshera ividiyo, ni-like, nikhomente, kukho konke lokho kusinikeza amandla ukuthi siqhubeke sikhuluma indaba zikaNkulunkulu singapheli amandla, ngoba leli zwi esabe sililethelwe uNkulunkulu ushilo yena wathi silishere singahlali nalo. Lihambe kuzo zonke indawo la elingafinyelela khona, kube yintando yakhe konke. So, ngiyacela bathanda ukuthi sibambisane emsebenzini kaNkulunkulu ngoba ngisho ukuthi ngiseSwatini nje manje, ngiwumuntu obejwayele ukurekhoda ka-Kota2 Media ama-message. Ngiyakhumbula ukuthi abantu abaningi bangazela khona ka-Kota2 Media vele. Then kune-channel engayivulayo okuthiwa yi-First Great Commandment, okuyiyo le engiphakathi kwayo ngalesi khathi. Ukuyivula kwami kwakungasiyo inhloso yami, kodwa uNkulunkulu wayethe ngiyivule for izingane, ngibe ngifundisa izingane. Kodwa kwakhanya ukuthi mina sengijwayele ukuthi ngikhuluma ngokwanjulelwa.
angiveli ngithathe iBhayibheli ngilivule bese ngiyashumayela, kodwa esikhathini esiningi ngikhuluma ngokwanjulelwa. So, ngisuka ngikhuluma ngaleso sikhathi makwanjuliwe lokhu okufanele ukuthi ngikukhulume. Yikho sonke lesikhathi bengingayisebenzisi. Then bakhona abanye abake bangicela ukuthi bacela ukuthi ngivule i-channel ngiyisebenzise, ngase ngibatshela ukuthi angisomfundisi, angisomphathi, angikhoni ukuphatha abantu. So, kunzima ukuthi ngibhekane ne-channel nje full time, ngihlale ngibhekane ne-channel. Kodwa uNkulunkulu uthe sethe ngiyivule ngayivula i-channel. Noma-ke bengingasebenzi, wayeshilo yena ukuthi ungayisebenzisi, sebenzisa i-Kotato Media until uze u-relocate. So, uku-relocate-a kwami angazi ukuthi ngokwesikhathi esingakanani. Sekungenzeka kube isikhathi eside, sekungenzeka futhi kube isikhathi esifishane. Kukho konke lokhu ngikubeka kuNkulunkulu ngoba sengavuma ukuthi Baba ngizokusebenzela. uNkulunkulu nje angeke uze umbalekele, ubalekela yena ayikudlala. So, benginesifiso sokuthi ngingayiqali ngivele ngishumayele. Bekuyisifiso sami sokuthi ngethule ubufakazi namhlanje ukuthi ngihlangane kuphi noNkulunkulu njani. Ngiyacela futhi ukuthi niwulandele Nkosi yami ama-parties akhona ku-part 1, part 2, part 3, kanjalo uma ngabe kuba nabo-part ngoba okwamanje sengikude ne-Kotato Media ikwelinye izwe, nami ngikwelinye izwe. Angikhoni ukukhuluma, ukuyokhuluma konke uNkulunkulu abe engambulela khona. Okwamanje ngizobe ngikhuluma la i-First Great Commandment. Uma ngithola isikhathi futhi ngizobuyela ngiyorekhoda khona ngoba laphaya kusekhaya ngikhulele khona. Kukho konke nje engikufundileyo ngikufundela laphana, into eziningi ngoba yikho la engaqala khona. Hambe nginovalo, ngiqala ukushumayela nje ngivule umlomo. Bengivamise ukubhala nje ku-media, social media. Kodwa ukushumayela nje ngivule umlomo yinto ebengakaze ngiyenze. Ngayenza laphana, banginikeza isibindi, bangifundisa la kufuneka ngikhuphule khona, konke nje. Nokuvula i-channel ngasizwa yibo, yonke into nje. Namavidiyo, ukuzama nje uku-editha lokho, yibo futhi abangisizileyo ukuthi ngazi ngoba ungananzeleli amavidiyo okuqala azange edithwe kodwa le ngizoyi-editha. Konke nje ngikufunde khona. So, ngiyabonga kakhulu futhi angeke ngize ngiphume khona. Ngizobe ngihamba uma ngithola isikhathi or uma ngihambele e-South Africa ngizofika ngirekhode. Kodwa la ngifuna ukuthi imeseji ibe ihamba ngaleso sikhathi ngila. Engikucelayo futhi i-support bathandwa ngoba le channel angeke ikwazi ukusebenza ngingedwa. Simzimba munye kuKristu, omunye sengakhuluma, omunye enikele sikwazi ukuphosta amavidiyo ngoba kuyabiza ukuphosta amavidiyo. Ku-right uma une-Wi-Fi but la engikhona khona ayikho i-Wi-Fi. Idatha lakhona indlela elibiza ngayo bengafakazi abaseSwatini ukuthi indlela elibiza ngayo alifani ne-South Africa, liyabiza idatha laseSwatini. Yikho bona uma ungananzelela nje abantu abaningi bayafona. Bengimangala ekuqaleni ngithi why abantu laba bekhonza ifoni, bethanda ukufona kanje. Ukufona ngathi ku-much cheaper than uku-WhatsApp-a. Uku-WhatsApp-a ku-expensive, nokusebenzisa nje idatha lishesha liphele. But uma ufona kunama-minute, kune-airtime, kuthatha isikhathi nje. So, akukho lula. I-support yenu, uxhaso lwenu ngiyaludinga kakhulu. uNkulunkulu anibusise nonke la enikhona. Amen. So, ngizoqala ngikhulume ngobufakazi bami la engihlangane khona noNkulunkulu. Ngangisemncane kakhulu, bekungu-1997, kumhla ka-3 April, bengisasemncane kakhulu. Then into eyenzekayo, ngangiqala ukuzwa i-voice kimi ngoba ngangikhathele ngibuya esikolweni sengihlukane nabanye nami ngiye ekhaya. Ngazizwa nje ngiphathwa yibuthongo sengizongena ekhaya. Ngithe ngiqeda ukungena ekhaya nje ngingena endlini, ngisafuna ukukhumula iyunifomu ngijahe emasimini futhi ngeke ngiphasile nasesikolweni ukuthi ngiyobabonisa iripoti ukuthi ngenze kahle kakhulu esikolweni. Ngisakhumula iyunifomu
ngazunywa obunye ubuthongo obabunzima kakhulu ngihluleka ukububekezelela. Ngavela ngandlala icansi ngalala. Azange ngilale even 3 minutes. Ngalala nje kancane ngezwa izwi lithi, vuka, uvule iBhayibheli, ufunde ku-1 John 3 verse 3. Incwadi yakhona uma uyifunda ikhona la, ithi bonke abanalo lelo themba kuye bayazihlambulula njengokuba yena ehlambulukile. Isho njalo leyo ncwadi. So ngisazofundisa kakhulu, ngishumayele kakhulu ngendaba yokuhlambuluka ngoba le ncwadi ngayizwa ngaleso sikhathi uNkulunkulu enginikeza yona. Ngahamba ngabuza ubaba, wangakhona ukungichazela ukuthi isho ukuthini. Ngabuza umama, ngabuza ugogo, azange bekwazi ukungichazela futhi nabo ukuthi le ncwadi isho ukuthini. Imvamisa incwadi ezilethwa nguNkulunkulu, amaphupho la a-strange alethwa nguNkulunkulu, imibono, into vision. Akukho omunye umuntu okwazi ukuchasisa uze uchazelwe wuye uNkulunkulu. So lezi ncwadi ngazichazelwa ngokuhamba kwesikhathi. Ukuchaza kwakhona ngeke ngichazelwa ngiphakathi kwe-situation, ngihlanjululwa nami ngifundiswa ukuzihlambulula. So yikho engizoshumayela ngakho ukuthi uma uzihlambulula, uzihlambulula kukuphi, wenza njani? Ngoba kuthiwa sihlambuluke njengokuba yena ehlambulukile, ngoba kuye akukho isono. So ngoba ezobonakaliswa thina kufanele ukuthi sifane naye uma esebonakaliswa. Ekubonakalisweni kwakhe akufanelanga ukuthi kufunyanwe isono kithi, kufanele sibe sesimsulwa. So ngakhula kwadlula lapho kwaze kwathi ngina-19 years futhi. Ngaba nelinye iphupho elifanayo naleli, indlela okwenzeka ngakhona. Ngaba nje ubuthongo futhi ngangingedwa ngaleso sikhathi. Amaphupho la ngathi ayesiba nesikhathi nje engi-check-a ngibe ngedwa futhi akusiphupho ngoba yinto eyabe ingibamba kwaleso sikhathi ukuthi ngizizwe nginobuthongo. Uma ngilala nje ngibeka umhlubulo phansi, iyafika lelo zwi lithi, vula kuLuka 4 uyifunde yonke uyiqede. Ngathi ngiyifunda leyo ncwadi yayikhuluma ngokulingwa kukaJesu esentabeni eholelwe umoya entabeni. Uma ufika phambili futhi iphinde ikhulume ngoJesu eqala ukushumayela. Waya eNazaretha ezweni lakubo, wafika waphiwa incwadi okwakufanele ukuthi eyishumayele. Wathi eyifunda incwadi yakhona kwakungeka-Isaya yayiprofetha ngaye. And engathi ngiyayibheka manje, kukhona ekukhulumayo ngami futhi leyo ncwadi osekwenzekile kimi kakhulu. Kodwa ngisazokuchaza phambili, ngizama ukuthi ngichaze ubufakazi ukuthi kwenzakalani. Uma ngingaqala ngichaze manje kuyobe kungasazwakali noma ngiletha ubufakazi noma ngiyashumayela. So ngifuna ukuletha ubufakazi kuze kufike ekugcineni. Then kwahamba isikhathi-ke sengidlulile kuleyo ncwadi ngoba nakhona futhi ngabuza abantu abadala azange bekwazi ukungichazela yona. Selokhu sengishilo nje ukuthi incwadi ezilethwe nguNkulunkulu zichazwa nguye futhi uNkulunkulu. Kuhamba isikhathi-ke kwaze kwaba u-2017. Ngo-2017 ngalethelwa incwadi kuthiwa angivule amaHubo 50. AmaHubo 50 uma uyifunda incwadi yakhona mase uzofika ekugcineni iyasho ukuthi uma ungaphenduki ekwenzeni kwakho ngoba kukhona obukwenza okubi, ibale lokho nalokho nje, then ekugcineni kwayo besithi ngizokudwengula, okusho ukuthi ngizokudistroya. Kungabikho muntu okusizayo, kungabi nomuntu ozokusiza, ngeke uze uthole usizo ngaleso sikhathi mase ngikudistroya. Le nto yenzeka bathandwa, yenzeke ngo-2022 ukudistroyeka. Yikho la engaqala ukuhlangana khona noNkulunkulu ngo-2022. Kodwa ngo-2017 kuthe kuqeda ukufika lelo zwi,
kwathiwa buyela esontweni. Eyi, ngacabanga mina ukuthi ngiya esontweni, ngangike ngasonta before, ngangike ngakhonza before. Ngiya esontweni mina, hhayi, mina nesonto nje, hhayi akusinto zami. Ngizwe ukuthi akukho emoyeni wami ukuthi ngikhonze. Nokuthandaza ngingathandazi mina. Ngangithandaza uma kuyi-New Year kuphela, uma kunqamuka umnyaka, ngivele ngithandaze. Uyabona ukuthandaza lokhu kwevila, okwama-shortcut ukuthi uyothandaza ukuthi uma ungasebenzi uthi ngicela umsebenzi, uNkulunkulu ngicela ungivikele kuzo zonke iy'ngozi zezitrada la engabe ngihamba khona, yonke imimoya ingivikele, yonke, yazi ukhulekela umnyaka wonke. Uma ukhuleka ubala nje ukuthi umnyaka lo, uma uphuma uzohamba uzibone uNkulunkulu unomusa uyazithanda. Noma singathandazi kuye Nkosi yami wasigcina kunjalo ngalezo nkathi, ngoba noma siphuma uhambo uzitshela ukuthi hhayi, ngakhuleka umnyaka uqala mina ngeke ngihlale ngikhuleka kuzo zonke iy'nkathi. Ngoba abanye uma beqhumisa amakhrikhethi, ngaleso sikhathi mina bengingaqhumisi amakhrikhethi, angikaze nje ngiwaqhumise, ngiyabe ngithandaza. Kodwa ukuthandaza kwami futhi kwakuyikuthandazela umnyaka wonke. Eyi Nkosi yami, umusa ongaka esengiphiwe uNkulunkulu manje. Uma ngivuka ekuseni ngiyabonga ukuthi ngilale kahle, ngavuka kahle, ngicele ukuba nosuku oluhle, ngicele isinkwa semihla nemihla, ngicele ukuthethelelwa. Ntambama ngiyabonga usuku, ngicele ukuthi ngilale kahle, ngivikeleke kukho konke okubi. Ngibonge futhi nosuku olube luhle nje, ngidumise uNkulunkulu ukungigcina kwakhe, ngidumise uNkulunkulu ngakho konke nje okwenzeke emini. Kuhle yaze ngithandazele nabantu nje emhlabeni. Kuqala kusho ngangingena-care, manje sengikwazi ukuthandazela abantu ukuthi bezwe izwi lakhe, belamukele, bephendukele kuye sifane naye. Kodwa kuqala ngangingenandaba nje, uma ngizikhulekele ngacela lokhu engicelayo, ngabonga lokhu okwenzekileyo unyaka lo odlulileyo, hhayi akusekho enye into engizoyenza nje unyaka wonke. So uNkulunkulu uma ezokhetha umuntu ofuna ukumsebenzisa akakhethi muntu ngokuthi uyamthanda noma uyakhonza, wenza kahle, uyamthanda. Cha, kube ngabe kuthiwa ukhetha kanjalo ngabe namhlanje kukhethwe omunye umuntu kushumayela omunye umuntu namhlanje. Kodwa akakhethi ubuso bomuntu ukuthi umi kanjani. Yikho wathi efika ethwele amadoda lana edoba inhlanzi, wathi shiyani amanethi asihambe ngizonenza abadobi babantu. Uma ethuma uJona, uma ungafundi incwadi kaJona, uJona wayenenhliziyo encane kakhulu, uzothi kungangcono ngife. Kancane kancane uNkulunkulu uma ekhuluma naye ethi, hhayi kungangcono ngife uma kunjalo, ukufa kungcono kunalokho. Uma ebona iNiniva lingasabhubhi, ethi ukufa kungcono kunalokho. uNkulunkulu wamkhulisela isihlahlanyana sokuthi simnikeze umthunzi ngakusihlwa, waphinda yenza ukuthi siphehlwe lesiya isihlahla uNkulunkulu. Saphehlwa lesiya isihlahla, umthunzi wavuka ungekho. UJona wathi manje ngenzani uma kunje? Kungangcono ngife. Indlela nje ayenenhliziyo encane ngakhona, akusimuntu owayengathunywa nguNkulunkulu uma ngabe bekuthunywa abantu abalungileyo, abantu abenza kahle. Bakhona abantu ababekezela ngale ndlela eyisimanga, abalunge ngale ndlela eyisimanga ukuthi bafanele ukuthi bengasetshenziswa nguNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uyazikhethela yena ukuthi ufuna ukusebenzisa bani, ngasiphi isikhathi, ufuna ukusebenzisa umuntu onjani. So yikho kubalulekile ukuthi umuntu uma ethi ngithunywe nguNkulunkulu noma eletha ubufakazi bokuthi uhlangane noNkulunkulu, ungabheki i-background yakhe nobunguye bakhe, but mamela izwi alikhuluma ngaleso sikhathi. Ngoba kungenzeka ukuthi i-background yakhe namanje ayikakalungi, kodwa izwi olikhulumayo yilo liyaphilisa. NjengoJona, uJona phela waze wakhuluma le ndaba eNiniva ayethunywe nguNkulunkulu, kodwa yena elokhu engakalungi ngoba indlela inhliziyo yakhe eyincane ngayo. Umuntu uma esekholwe uNkulunkulu inhliziyo yakhe ibande, iba nothando futhi iba nokubekezela. Wayengeke ekwate uma iNiniva lithethelelwa. Wayengeke ekwate uJona, kodwa wakwata ngenxa yokuthi
angazi wayengakaphenduki, waphonga ukuthunywa kuphela angaphendukanga. So kuyenzeka namanje ukuthi umuntu athunywe kodwa engaphendukanga kodwa ehambisa izwi. Kodwa-ke mina ngisindisiwe, ngiphendukile, ngiyamesaba kakhulu uNkulunkulu, njalo ngiyamthanda kakhulu ngenhliziyo yami yonke. Yikho le channel ithi First Great Commandment, ewumyalo omkhulu nowakuqala othi wothanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangamandla akho onke. Konke lokhu kufundiseni nabantwabenu, kusho yena uNkulunkulu uma ekhuluma. Okungawukuthi ayikho enye into okufanele siyithande ngaphezu kaNkulunkulu. Kufanele udele ukuyigugu, udele ukuthiya inhlanzi, udobe abantu, udele iy'ngane zakho, usebenzele uNkulunkulu, uhambe noma yikuphi la kuthiwa uye khona. Kumanje la engikhona akukho bantu engibaziyo, khona ngiqala ukwazi abantu ngoba sengikule ndawo. Nginethemba ukuthi yena ukhona unami, uhamba nami kuzo zonke iy'nkathi ngoba angikaze ngihlele ukuthi manje ngifuna ukuya eSwatini, manje ngifuna ukuyaphi. Nguye okuhlelayo, nohambo ukuthi luze lube yimpumelelo, kube nguye futhi owenze kwaba yimpumelelo ngoba ngizihambele nje. Ngeke ngisho ukuthi kunemali engiyikhipha ephaketheni yami yokuthi ngiye eSwatini. Ngisho kwabhege engiyidonsayo ngiya eSwatini, i-suitcase nje engiyiphetheyo ithengwe nguNkulunkulu. Kwa-passport engiyiphetheyo engikhrose ngayo futhi ngiya eSwatini, nguNkulunkulu oyenzileyo. KwaBhayibheli engilifundayo right now, uNkulunkulu owalithengayo. So kuko konke nje, kuko konke. Kwa-mic le encane eniyibonayo la, nguNkulunkulu oyithengileyo, esebenzisa abanye babazalwane abakhona khona lapha ngoba kuthiwa simzimba munye uNkulunkulu. Omunye uyakhuluma, omunye uyanikela. Mase sifika sesithwala imiqhele, omunye nomunye uyathwala umqhele ngalokhu akwenzileyo. So kufanele ufunisise ukuthi wena uthunywe nguNkulunkulu, yini okumele uyenze. Akusibo bonke abathunywayo. uNkulunkulu uyazikhethela abantu abathumayo. Abanye baphiwa iziphiwo okuyabe kufanele ukuthi uzisebenzise. Isiphiwo uma usiphiwe, sithathe usisebenzise. Uyabona mina ngoba ngishumayela kanje ngifuna ukucacisa something. Ngoba ngishumayela kanje akusesiphiwo. Kungasebenza yebo njengesiphiwo, kodwa okwamanje ngithunyiwe, ngiyatshelwa okufanele ngikwenze, ngiyafundiswa okufanele ngikukhulume bese kuthiwa kukhuluma. Izinto engizikhulumayo zibhrakethiwe ukuthi wena khuluma ngalokhu nalokhu. Zikhona ezinye intshumayelo ongangibuza zona ngingakuphenduli or ongacabanga ukuthi ngakutshela zona, angifakwanga lapho. Ngiyabe ngazi ukuthi lezi ntshumayelo ziqondane nabafundisi ngezokwakha ibandla, ngezokuqinisa ibandla. Angishumayeli kubazalwane, angishumayeli kubantu abasebandleni. Ngishumayeza abantu abangakaphenduki ukuthi bephenduke, nabantu abangamaziyo uNkulunkulu ukuthi bemazi uNkulunkulu. Ngishumayela ukubeka ilayithi phambi kwabantu then bese bephenduke. Mase bephendukile, anginayo intshumayelo yokugcina abantu enkonzweni ngaphakathi yokuqinisa ibandla. Yikho ngingeke ngiphathe ibandla kodwa kube khona abaphatha ibandla abengabafundisi. So ngokunjalo kwahamba isikhathi, ngiqhubeke ngobufakazi. Kwahamba isikhathi-ke so kwenzeka ukuthi mina angifuni ukuya enkonzweni, azange ngaye enkonzweni kodwa ngangiphuphile futhi ngiyamukeleka kahle kakhulu enkonzweni. Abazalwane bengamukela bethi woza Madube kulungile enkonzweni. Yazi bengiphethe kahle ngenye indlela but mina ngazitshela ukuthi angiyilapho mina enkonzweni mina angiyilapho mina. Ngangiyiqhalaqhala ngaleya ndlela yokuthi anginenkani ukuthi as long as ngisendlini ngi-right ngila. Ukuya enkonzweni kuyongisiza ngani ngoba uNkulunkulu ngiyamazi, ngiyamhlonipha. Ngempela khona vele ngangingahambi kabi Nkosi yami, ngangizihambela nje kahle. Ayikho into engathi ngangimubi ngayo engingayibeka nje kakhulu phambi kwabantu ukuthi ngangimubi ngalokho. Ngizosho la engaba mubi khona, la engona khona but ngaleso sikhathi yonke into yayihamba kahle nje.
ngingumuntu oziphilelayo njengabanye abantu, ngingenzi izinto eziphuma eceleni kakhulu. Noma zazikhona kodwa-ke ngaleso sikhathi akukho muntu owayengangijaja ethi le nto le i-wrong ngoba kubo bonke abantu nje yayingekho wrong nakimi futhi ingekho wrong. Then kwahamba isikhathi-ke 2019 la kwafika khona ekuseni ngabo-5 ngafudumeza amanzi okugeza ngithi la manzi ngifuna ukugeza bese ngiya emsebenzini. Ngawabeka laphayana then ngabuyela engubeni. Nga-attack-wa i-spirit. Lelo langa akubanga umbono like nga-attack-wa i-spirit. I-spirit lesiya sangicindezela singikhama. Owokuthi ngehluleka uku-scream-a, ngehluleka ukukhuluma, ngathi ngiyathandaza ngezwa ukuthi imithandazo yami ayiyindawo. Imithandazo yami nje ngathi iphelela la phakathi endlini. Ngazibona ngiphuma emzimbeni, ngahamba ngashiya umzimba phansi. Ngithe ngihamba ngisendleleni, bengihamba emgwaqweni omkhulu, ngahamba ngaze ngafika egeyithini futhi elikhulu. Mathi ngifika kuleliya gate elikhulu, kwafika incwadi engqondweni yami nasenhliziyweni yami engayikhumbulayo kuMathewu 7 ethi, indlela inkulu eya ekubhujisweni negeythi libanzi eliya ekubhujisweni. Incinyane njalo iyincingo negeythi lincinyane eliya ekuphileni. Ngavela ngajika ngathi, Nkulunkulu, ngicela unginikeze i-last chance ngiyoshumayela. Ngithe ngisho njalo ngakwazi ukuthi ngijike ngibuyele emuva. Uma ngibuyela emuva ngafika ngangena emzimbeni. Abantu bengazibuza ukuthi kwenzeka kanjani lokhu ukuthi uyaphuma emzimbeni ushiye umzimba, uzizwa kanjani ukuthi uhambe endaweni enjalo. Kufana nje ngathi kunomzimba wemvelo, kunomzimba kamoya. Kuyafana nokuthi umzimba wemvelo uma ungalala manje ubuthongo, uma usephusheni unakho ukuthi uphuphe mhlawumbe ungena umfula ugcwele uhlukumezeka kakhulu uzama ukuthi ujampe leyo mfula kube nzima ukuthi ujampe. Uyabe uhlukumezeka the same way. Or uphuphe usilwa kakhulu, ngesinye isikhathi unqobe, ngesinye isikhathi unqotshwe. Ukuhlupheka lokho oyabe ukuhlupheka kusephusheni kuyabe kungahlupheki wena, kuyabe kuhlupheka umoya wakho, umzimba ulele. Uma uvuka nawe uzwa ukuthi no kukhona obekusenzeka, bekusenzeka in spirit, bekusenzeka ku-soul yakho kungenzeki emzimbeni. So ngokunjalo uma ushiya umzimba kuhamba i-soul, i-soul nayo inomzimba wayo okamoya ngasho njalo. Ngithemba ukuthi niyangizwa ukuthi ngithini. Then ngazitshela ukuthi yabona kusasa ngizoya enkonzweni, kwakuyi-Saturday ngaleso sikhathi. Ngavuka ngaya enkonzweni nge-Sunday. Ngithe ngisiyabuya le, ngabuya sengile ngqondo le yokuthi hhayi bese ngi-desperate for ukuphila. Bengi-desperate for ukuphila, angeke ngiphinde ngibuyele mina enkonzweni. Ubone nje ubuqhalaqhala engangiy'bona. Ngahlala ngangasabuyela enkonzweni. Kuthe later 2019 ngafonelwa ngumlungu wami engangimsebenza ngo-2017. Wathi, Vuyo unjani? Ngathi ngiyaphila. Wathi ngikuphuphile namhlanje. Ngikuphuphe ngikutshela ngithi sebenzisa i-calling yakho. Ngicela uyisebenzise leyo calling. Ngathi kanjani? I-calling? Wathi, yebo, i-calling kufanele ukuthi ushumayele. Ngathi, hawu ngiyaqalaphi nje? Wathi nasephusheni ungibuze lowo mbuzo ukuthi uyoqalaphi? Ngathi qala noma yikuphi. Namanje ngisho njalo qala noma yikuphi. Ngathi angikhonzi phela mina. Wathi buyela enkonzweni la owawukhonza khona. Ngathi okay, ngizobuyela. Wathi manje uma ngikhuluma kuthiwa une-pain onayo esiswini, uphethwe yisisu. Ngathi namhlanje ngilovile ngiya ku-doctor, ngihambisa leyo pain. Wathi ungayi lapho, kuthiwa uma ngikutshela kube nento oyabe uyizwa ebuhlungu ngaphakathi kwakho. Then kuzobe ku-confirm ukuthi le nto le engiyikhulumayo ibuya kuNkulunkulu. Ngathi ngempela yazi ngiyayizwa. Wathi asithandaze, sathandaza. From there-ke ngahlala azange ngisaya ku-doctor, ngase-save imali yami okufanele ngayo ku-doctor. Yonke into nje yaba right. Azange ngiphinde ngizwe leya pain engangiyizwa. Then
from there ngaqala ukuya enkonzweni. Ukuya kwami enkonzweni ngangingamakuthanda mina, yazi ukuthi kuthiwe buyela enkonzweni kodwa kungayisiyo uthando lwakho. Ngangihamba uma ngicabanga ukuhamba, uma ngingafuni futhi ngingayi enkonzweni. Kodwa ekufikeni kwami okokuqala ngafika ngabacela futhi enkonzweni ukuthi ngiyacela bathanda ukuthi ningithandazise ngoba mina kunento engiphoqayo ukuthi ngize enkonzweni. Kunama-visions engiwabonayo nezinto ezenzakalayo, kuthiwa ngibuye enkonzweni kodwa ngigcine ngingezanga. Namanje ngifonelwe ibhosi yami ukuthi ngize enkonzweni, kodwa futhi kube nzima, kodwa ngigcine ngibuyile. Ngicela ukuthi ningithandazele ngikwazi ukuhlala enkonzweni, ngazi ukuthi yini okufanele ngiyenze enkonzweni. Bangithandazela-ke kodwa ngangihamba uma kuthanda mina, uma ngingathandi ngingahambi. Ngahlala kwashaya u-2020 kwaqala i-COVID. Ukuqala kwayo i-COVID kwaba yi-advantage yokuthi mina ngingakhonzi. Hhayi, kwakumnandi kimi yabona kwakumnandi kukuhle kimi ukuthi nje ngingakhonzi, ngingayi enkonzweni. Yonke into yayi-right. Uma kuvaliwe izinkonzo, yikho la engangijabula khona. So, kukho konke lokho bathandwa, ngibonga uNkulunkulu ngoba namhlanje ngila ngiyashumayela. Kuyintando yakhe, kuyikuthandwa nguye, kungumusa wakhe. Ngahlala-ke i-COVID yaze yaphela kwaze kwaqala u-2022 la okwaqala khona inkathazo, kwaqala khona ubuzima. Busaqhubeka ubufakazi bathandwa. Ngicela ukuthi ngiyibambe la, u-part 2 iyeza maduze. Sengiqala ukukhuluma ukuthi kwenzekalani, nga-destroy-wa kanjani, ngiqala uku-destroy-wa ngo-2022. Ngegama leNkosi uJesu, nibe nemini enhle, nibe kahle la enikhona. Amen.